Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kusimanzoni sengithatha zona indaba ifika ngaso ke isikhathi njengoba ke kusaqhubeka yona ke imashi ke enokuthula lapha ke ezweni lase South Africa eqhuba uyena lapha na ke uphakela umthakathi kanye naye ke ungezwe emkhuno naye ke lapha na ke uJesita mbukeli ke uyakhala ngempela ke walapha ke eNingizimu Afrika ngokubukeka njengomuntu ke wangale ngaphandle okusho ukuthi ke babuka ibala lakhe bese bethi ke uyena ke ngempela ke owangaphandle naye ke okumele ke ahambe ukhala ngempela ngaleso senzo sabantu ke balapha ke eSouth Africa abambuka njengomuntu ke owangaphandle njengoba ke kuxoshwa ke bona ke abukufika kuleli mbukela uyizole ke nansi ke ivideo yakhe ke ekhala ngempela ukuthi ke ngempela ke ayilungiswe lento ke ayimphathi kahle njengoba ke ebukeka ekulesi simo ke akusona ke mbukele sanibona yeah hey bafethu ngeke mina ngicela ngokuyikhuluma lento ngeke as is getting very serious now bafethu iID yami le nayi yayibona iID yami le ID le eyami yabona manje nje ngipaka imoto la kami umuzi wami lo ngipaka imoto ngivela erenkeni ngiyothenga something ngihamba nefamily nje yabona omunye umama uyangi-approacha ungitshela ngento eyenzeke eSoshanguve ingane ezu6 zishonile kanjani yabo useyabuza mina ukuthi what is my take ngalonto leyo ngiyamtshela mina ukuthi hey mama yazi lento lena ngizwile nje abantu beyikhuluma kona bengakayilandelisisi angiyazi ethe mntanami yazi is getting worse uyabona njengoba kuthiwa nje hambani yabona njengoba seyekwenzeka lento lena angimmise lo mama yimi hey mama mina ngwala mina eMzansi mina yabona manje ke nayo ke iconcern yami ngisaba ukuthi njengoba ethi njengoba kuthiwa nje mntanami hambani shuthi lo mama ungibona ukuthi nami ebafethu this is my ID ikwami la this is my car this is my another house none so please bafethu ngeke I'm worried now I'm very worried I'm very worried my surname is Mngadi umngadi uMadlokovu umuthi uNtusi oqomisa inhliziyo zonke izinhliziyo ziqome koNtusi imina ke lo ngazayelwa eMafakatini bafethu eKZN ngafunda eMafakatini primary yabona kodwa ukuthi shaba khona ke ningababuzi mhlambe abasangazi yabona abane sebashona yabona and my ka grade 1 ka no ka standard 1 ngo classmate wami kwakungu uNkosikhona Shabalala cabanga ukuthi usakhona omunye uEdi Mahlaba cabanga ukuthi niyabazi lapho uFred Funeka cabanga ukuthi niyabazi uMalibongwe Ngidi noma sasingashare iclass elilodwa naye yena uma usuka esikoleni nje wehla uyale enzansi engathi uyangase welela phesheya eNgcedo Mhlophe lapha phansi emfuleni umuzi waKaNgidi wawungala sasike siye kubo lapho yabo so mina bafethu hey mina ngwala mina bafethu ngwala ngiyazi ukuthi la ngihlala khona mhlambe babona the way yengidiscipline ngakhona then bayitshela ukuthi angisiye owala mina ngwalana bafethu futhi sengikhathele uhamba ngidlala uMzansi oMaskandi njalo mina yabo ngoba ngizama ukuthi ngiyiveze mina bafethu ngifunde eMafakatini primary ngasuke eMafakatini ngaya eGulube primary ngasuke eGulube primary ngaya eMadlanyoka high school ikole zase KZN zonke lezo uMafakatini ungaphansi I think ngaphansi komsunduzi ngaphansi kovula indlela ya umsunduzi eMadlanyoka phansi kwavula indlela ila ngiqhamuka khona ke mina ngasuka lapho ngayohlala eMpophomeni eHawiki ngasuka eMpophomeni lapho I was
busy with my tertiary education. Kasuka lapho ke now I'm here in Mpumalanga province. Yabona. La ngiqhubeke khona ngikhanda impilo khona manje please bafethu please cela nje lento nje iphele lento le mina bafethu ngwala